Sikelelo baba. Indawo yakhe Baba, phakama kwami akube kuhle kwabangcwele. Ngiyazibongela namhlanje ngalesi sikhumbuzo senkosi enkulu, ilanga lamalanga. Lo khulumayo uMchunu eNquthu. Ngomunye unyaka ilanga lathuma amakhosazana uNomlindelo noDulile, babathuma kuleli yazwe lakithi, bebathumela emakhosi enkosini eyayikhona. Bathi sizithunywa, base bebizwa kanjalo kuthiwa izithunywa, kodwa bona bathi nabezethula bathi sizithunywa, sithunywe inkosi yamaNazarethe ukuba sizosho kubantu benkosi ukuthi uNkulunkulu usefikile, uze kubantu uzoba sikhipho sizini. Inkosi ke yabe isibiza abantu ukuthi kukhona abantu abezokhonza ngosuku lwesabatha, abantu abeze basebeza. Uma befika lapha na abantu, kukhona umama ongenaye umntwana womfana. Uthi ke uma befika lapha, lo khulumayo uthi kulelizwe abekho nabaswele abantwana na, abekhoni abahluphekileyo na kulelizwe, ngoba lo nkulunkulu esihamba naye wenza izinto zenzeke. Wasecabanga lo mama esethi, hawu, ngizombuza uma sekutholakala ithuba ukuthi mina ngoba abantwana nginabo, kodwa umntwana womfana engingenaye, lo nkulunkulu akakhuluma ngaye angeke ngisizeni mina. Uthi ke nempela kwathi makuvuleka ithuba lokuba abazibike abazibika, wasefike sesho ukuthi mina ngishoda ngumntwana omfana, kanginaye, kodwa lo nkulunkulu wakho ositshela ngaye angeke sisize yini? Uthi ke zambuza lezi ithunywa zathi awekhona amaNazaretha kulelizwe. Kwakukhona kubaba oyedwa kwaNtombela owayesebenza eThekwini. Bathi ke ukhona uNtombela. Uthi ke namathelani kuye ngoba thina siyahamba manje, sesiya kuJuly. Wathi mayifika ekhaya lo mama, uthi ngafike ngatshela umkhwenyana. Umkhwenyana wayenyanga ke, eshaya amathambo. Ngathi kuye, lapha ade sikhona kuthiwa lo nkulunkulu uyakwazi ukunikeza abantu abantwana. Wathi, hawu, ayikho into engenziwa umthandazo. Ngathi thina sithela umuthi emanzini kuphuma idada, umthandazo ungenzani? Kodwa manje sizokwenza njani ngoba imali kayikho? Sekuthiwa akudayiswe ijongosi elimnyama, kuzohanjwa nalo ntombela, kuyiwe lapha la kukhulunywa khona ukuthi ukhona uNkulunkulu. Base beyamnika imali, sebeyahamba sami. Bathi nabefika lapha kwase bemeluleka abanye bathi hawu bekungafanele uze lapha ungahambi nomkhwenyana ngeke umthole umntwana umntwana ucelwa uhamba nomkhwenyana. Uthi lo mama ngabe sengidumala ngathi hawu kwenzeka kanjani manje ukuthi ngingamtholi ngizofike ngithini ekhaya ngoba ekhaya kudayiswa inkomo ngizofike ngithini manje ngoba ubaba wengane bevele washo wathi umthandazo ungenzani. Uthi ngithena ngithi ngiyaphuma ngiyochitha amanzi uthi kwaqhamuka insizwa uthi yangibiza ngegama yathi Nomidlo uphuma phi la uthi ngathi hayi bengithi ngizocela umntwana uthi wathi mawuthi uzocela umntwana manje kwase kwenzakalani bathe bekufanele ngize nomkhwenyana wathi waza ngaphandle inkosi ngaphandle ngilandele. Uthi bahamba bathi nabefika bamthola bathola ilanga lamalanga lihleli lihleli nabantu libenikelisa laseliphakamisa ikhanda laselithi woza woza laselivula indlela waseyasondela lathini inkosikazi wathi ngizocela umntwana ngizocela umntwana wathi umntwana wani ngoba wena umntwana abantwana unabo wayazi ngani Shembe ukuthi abantwana unabo. Uthi ngizocela umntwana womfana uthi shono njalo ke uthi wathi hamba lapha nezalukazini zikuphothele intambo yomuzi uthi wafika waya khona wafika wayiphotha intambo yomuzi uthi wabuya nayo wayifumbatha waseyibopha ifindo phakathi naphakathi wayithi ngqi ifindo wasethi oyibhinca okhalo wathi ungawubanga umsindo asemeluleka amaNazaretha athi ngisho ekhaya nalokhu kweyitingi zezinkukhu uboyisusa ushanyele ikhaya libe lihle. Kwabe sekuhamba insuku hamba insuku hamba insuku kwabonakala ukuthi hayi angathi lo mama usemuhle uthe uma esehambe kuqhubeka isikhathi yasiyazalwa lensizwa yiyo lekhulumayo. Uthi manje uma ngabe semtholile lo mntwana wayisho njalo sekhona uthi ngadayisa ijongosi ngabuya nejongosi. Uthi ngadayisela imnyama ngaphinde ngabuya nelimnyama. Uthi ke ngathi mangabe sengimtholile lo mntwana uthi ngamqhuba ngamisa kumnikazi wakhe ngathi ngizocela uba lo mntwana angangihluphi ngizocela uba aphile. Uthi ngawe wabe sekhipha ubanana wawukhipha lapha ebhaskidini wawufaka emlonyeni wathatha isandla wasibeka la phezu kwekhanda ngathi mase ngigcotshela ubufundisi wathi ngavele ngabona. Ngeke ukhole ukuthi nje lo njengoba lo kwaba yimi nje udokotela akaze angithinte. Ngisho uhlanga kanginalo ngithi kangibabongela abazali bami ngoba basekho. Ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba ukuthola ithuba namhlanje. Nkosi busiseni kuzweni.